Jesu Kristu uyinkosi, uncele, ngibingelele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalo leli thuba asiphinde wasipha lona. Siyamdumisa kakhulu, akekho ofana naye. Make sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, nguyizolo namhla naphakade. Akekho onjengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Wena ukhulula ukuphila kwethu ekubhujisweni, osilondolozayo unguzile ungalali. Wena usihola ezindleleni zokulunga, ubuyisa nomphefumulo wethu. Siyabonga Baba wethu oncele, izwi lakho liyisibane ezinyaweni zethu. Uma sihamba, Nkosi, liyasikhanyisela ukuba singasuki endleleni njengalokhu ushilo wathi awuyuvuma, nokuba unyawo lwethu lushelele. Wathi uyaqinisa izinyathelo zethu njengezendlu zelekazi, uzuhlelembe namagebhugebhu. Siyakubonga Nkulunkulu wethu ngaleli thuba usipha lona. Sengathi ungasikhanyisela endleleni, sengathi ubungasibamba ngesandla usihole, sengathi kungathi izwi lakho Nkosi silizwayo lisifundisa mihla namihla, lisiholele enkasimlweni, athi ohlabelelayo noma usiholele ehlane, kodwa uyasiphumisela ngaphesheya. Siyabonga Nkosi, siyakubonga Nkosi yethu, siyakubonga dwala lensindiso yethu. Asinalo elinye idwala, nguwe wedwa idwala lethu. Lithi izwi lakho nezitha zethu ziyazi ukuthi nathi sithina sinedwala elingafani nelabo. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu nantambama. Phinda ukhulume ngezwi lakho kithi, ulicacise, usifundise. Siyabonga Nkosi ukuthi uNkulunkulu olihloniphayo izwi lakhe, uyenza njengalokho lisho, ukuze sazi ukuthi owethu uNkulunkulu akaguquki, owethu uNkulunkulu akasiya umuntu ukuthi angaqamba amanga. Siyabonga dwala lethu uJesu Kristu inkosi. Amen. Xolo bazalwane, namhlanje sizofunda iHubo, incwadi yamaHubo, uchapter 107. Sizofunda nje amavesi ambalwa. Uverse 13, sizoqala lapha kuverse 13. Psalms 107 from verse 13 size sifike ku-16. Kufundeka kanjena-ke. Isihloko saleli hubo sithi ukubonga inkosi kwabakhululekile, leyo bakwa-Israyeli. Incwadi yesihlanu. Uverse 13 esimfundayo uthi, base bekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo, wabakhulula ezinsizini zabo, wabakhipha ebumnyameni nasethunzini lokufa, waqabula izibopho zabo. Mababonge uJehova ngomsa wakhe nangezimangaliso zakhe kubo abantwana babantu, ngokuba waphulile amasango ethusi, wanquma imigoqo yensimbi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba izwi lakho okhuluma ngalo-ke namanje uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, yiyo le ingxenye yaleli hubo. Inhliziyo yami ihlalile kuyo le ngxenye. Singayifunda-ke lonke ihubo njengoba sihlale senza. Uma ngabe silifunda siqale ekuqaleni, kukhona nokuzulazula ehlane okubalwayo kuyo le ncwadi. Kukhona ney'nhlupheko ezake zaqhamuka besazulazula ehlane. Le ncwadi-ke ayigxilile kakhulu kulabo okwenzeka kubona lokho. Igxile kakhulu kuthina ngoba kuyenzeka nakuthina lokhu. Siyambonga-ke uNkulunkulu, bazalwane, osikhathalelayo, uNkulunkulu osithandayo ngale ndlela, ozwa noma sikhala kuye.
ngike ngakhuluma ngokuthi akunandaba ukuthi ufikile ehlane. Okubalulekile ukuthi udlulile ehlane. Ehlane awungeneli ukuthi ufele khona, kodwa ehlane ungenela ukuthi ulwe, unqobe, udlule. Ehlane awungeni uma ungeza ukuphuma. Ungena maye khona ungena nawe ukuze akukhiphe. Uma ngabe ungena ehlane ungena wedwa, ikhona ingozi yokuthi ungafela khona. Uma ungena ngokwakho ukuqonda, ikhona ingozi yokuthi kungaphela ukuhlakanipha kwakho usasephakathi nehlane ubhubhe. Kodwa uma ngabe ukwazi ukuphakamisela amehlo akho ezintabeni, ufuna usizo lwakho kumdali wezulu nomhlaba, uyaphuma ehlane osuke ungene kulona. Isho njalo le ndaba esiyifunda namhlanje. Lithi basebekhala kuJehova ekuhluphekeni kwabo, wabakhulula ezinsizini. Kunomhlabeleli othi sangena la okwakuthiwa kungenwa khona, saphuma sekuthiwe akuphunywa. Kube khona umhlabeleli othi uNkulunkulu, he breaks every chain, uyanqamula amaketanga. Ngiyayithanda-ke le ndatshana esiyifunde namhlanje ngoba igcwalisela lokho ukuthi uNkulunkulu akukho okukhulu kuyena angeke akunqobe. Akukho nokulahlisa ithemba kuthina kuyena okulahlisayo ngoba yena ungumnikazi wezinto zonke. Ngiyabheka nje ukuthi uma ngabe uzolifunda ngehumusho lesingisi le ndaba, le ndatshana nje, la kuthiwa abakhipha ebumnyameni, kukhulunywa ngobumnyama obukhulu. Kulala sisuka khona bazalwane, ebumnyameni obukhulu. La sasingaboni khona indlela. La sasingazi khona ukuthi sophuma noma sophuma kanjani. La ithemba lalibuye liphele khona. La amathemba ethu ayeshabalala khona. Ngiyakhumbula nje kushona ubaba kwakungathi kuphelile ngami. Ngoba ngangingazi. Ngaleso sikhathi ngangingazi ukuthi ukhona lo ongazeli ongalali obheke mina. Kwangazi ukuthi nje kuphelile ngami ngoba ngabona imfundo yami iphela. Ngabona inhlalakahle yami iphela. Ngabona nje ubumina buphela. Ngabona ngizongena endlaleni ngoba uyena yedwa wayesebenza ekhaya. Ngabona ngizoba sehlazweni lokuhamba nqunu ngoba uyena wayengigqokisa. Ithemba lami lalikuyena, ngangisebumnyameni obukhulu. Ngangingazi ukuthi udaliwe naye akasiwo umdali. Uyabona nje wayeyile ndoda nje eyikho konke kumina ngoba wayemude emkhulu njengoba ningibona abazalwane. So nje emude emkhulu like a giant. He was just that giant of a father. Ngibona ukuthi ayikuphelelisiwe. Kanti kusebumnyameni obukhulu. Ngiyadukuza kuko. Kodwa uma sengibheka kungazuthi kwakungemnyama kakhulu kumina. Ngathi khona okumnyama kakhulu kubona. Abasakholelwe ekutheni bazoshisa impepho, bazoyokhuluma emsamo, bazokhanyisa amakhandlela, bazama ukuqeda ubumnyama ngoba bayabona ukuthi basebumnyameni nezinto abayikhonzayo zisebumnyameni. Base bakhetha ukukhanyisa amakhandlela, kube ngazuthi ikhandlela leli lijwayelekile alisebenzi. Bafunela imnyama, bafunela ibovu, bafunela ihlaza, bafunela imbala yonke yamakhandlela. Bazama ukukhanyisa ubumnyama obukhulu. Yibo lobo okukhulunywa ngakho la. Kodwa thina senzelwe inhlanhla saphiwa ukukhanya. Lokhu kukhanya esingakuthengi. Asikhokheli ngisho iglobe kulokhu kukhanya. Asikhokheli ngisho ugesi, electricity kulokhu kukhanya. Kodwa kukhona ngokwaneleyo. Akusishodeli uma sizohlala endaweni efanele. So lithi lelizwi wabakhipha ebumnyameni nasethunzini lokufa.
Uyazi ukuthi uma kumnyama awuzungayibona nengozi esondelayo. Ungayinyathela nenyoka ikulume ufe. Nje ngokwezwe-ke manje generally. Ungayinyathela nenyoka ife, ungakhalakathela nasemgodini ulimale ufe. Unganyathela ngisho isilwane esilumayo sikulume. Kungenzeka noma yini emnyameni. Kodwa lithi lelizwi uyasikhipha nalapho kumnyama sekunanethunzi lokufa. Uyabona ukuthi uma ngabe kukhulunywa ngethunzi, kukhulunywa ngento osuke ungahle ungene kuyona, into ozongena kuyona, kodwa into ongakwazi ungangeni kuyona. Ithunzi lokufa. Leli thunzi lokufa kusho ukuthi ukufa khona kukhona, kodwa kukafiki khona. Kusasondele. Kuphakathi ukuthi wena usondela kukhona ufe noma uyaqhela kukhona uphile. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Silethele iNkosi uJesu yazosilanda, yazoba ukukhanya kwezwe, yasikhanyisela, yasenza nathi uqobo saba izinkanyiso. Awu umbuzo omkhulu-ke uthi uyakhanya nala la ukhona. Ngike ngathinteka kakhulu sihlangene kunabantu nje mhlambe idlanzana labantu abathi nje eyi akusemnandi la ngikhona, sengifisa ukuqashuka ngize la. Kunomhlabelelo esasiwuhlabelela kwa-Sunday school owawuthi khanya endaweni okuyona, bright in the corner where you are. Khanya lapho la ukhona. Khanya baze babuze ukuthi hawu siphe amafutha esibaneni sakho. Bekubona ukuthi esakhe isibani sicime. Bebona ukuthi wena ukhanya ngendlela ehlukile. Namhlanje bengishintsha iglobe la ekhishini lami. Isimanga sathenga iglobe edulayo. Iglobe yafike yangasebenza. Mase silanda usomagesi uthi iglobe kahle kahle iyasenza. Iglobe le elinda ukuthi kube mnyama bese yasikhanyela. Ayikwazi ukuba sekhishini. Silanda ukukhanya oku-wrong. Safuna ukukhanyiselwa yikhona. Injalo-ke lento yamakhandlela nezinto ey'ningi bazalwane. Ulanda ukukhanya oku-wrong ufuna ukukhanyiselwa yikhona. Ekhona umnikazi wokukhanya. Ekhona okhiphanayo. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi uNkulunkulu akakhanyisi la ukhona, kodwa ukhipha wena lapho. Uma engakukhiphi unika wena ukukhanya ukuthi ube ukukhanya lapho la ukhona. Angazi ukuthi ngifika kanjani la. Kodwa ngiyabheka nje bazalwane, sehla senyuka, sishintsha amabandla. Sibona ukuthi konakele. Uthi-ke uNkulunkulu la ezwini lakhe uyasikhipha ngisho ethunzini lokufa aze aqabule ngisho izibopho. Ungasabi mntakababa, uma ngabe uNkulunkulu efuna ukukukhipha lapho la ukhona, uzokukhipha abe seqabula lezo yibopho. Lithi iculo lasecilongweni usathanda ukuba bizwe ngabomhlaba ukuthi mngani isitha senkosi ezobuya masinyane. Lithi izwi lakhe qale kusiwe ogodla inkemba yakhe egazini. Kusho ukuthi kulabo abangazi bazophuma kanjani emabandleni abo, asinigqugquzeli ukuthi phumane emabandleni. Kodwa bheka ukuthi kuyangibulala na, noma akungibulali kodwa ngizophila la ngoba ngizoba inkanyiso, ngizoba ukukhanya. Ubheke ukuthi kuyangicindezela yini, ngisethunzini lokufa yini, ngisemnyameni, likhona yini ithunzi lokufa. Ngoba uma ngabe ithunzi lokufa lingekho, kusho ukuthi wena sebenza lapho, khanya, iba ukukhanya. Angazi ngifike kanjani lapho, ngiyadlula. Ivesi elisekugcineni esifundile lithi ngokuba waphulile amasango ethusi. Athi-ke wanquma
imigoqo yensimbi. Insimbi-ke bazalwane siyazi ukuthi ayinqamuki kalula, kodwa uNkulunkulu uyayinqamula insimbi. uNkulunkulu wenza ukuthi kube lula uma usufike kuye, yena esefuna ukukukhipha usukhalile kuye, njengoba kusho uvesi 13. Ungakhalanga kumhlobo wakho, ungakhalanga kumfundisi wakho, ukhale kuNkulunkulu ngqo. Athi ku-Isaya, indlebe yakhe ayifinyeziwe ukuzwa, ayivalekile ukuthi ingezwa, nengalo yakhe ayifinyeziwe ukuthi ingasindisa. Kodwa ububi bethu obusahlukanisile, obudalile udonga phakathi kwethu noNkulunkulu. Kusho ukuthi ungakhala, kodwa uma ngabe udonga lungasusiwe, angeke kuze usizakale, mdala baba. So ehlathini okulona, khala kuNkulunkulu, kodwa lidilize nodonga, ukuze uNkulunkulu akuzwe, akusize, akukhiphe. Lithi iculo lakwelinye ibandla lithi, wangibeka endaweni ebanzi. Meaning wangikhipha la ngangicindezeleke khona, wangibeka ekukhululekeni. Yilokho-ke sikufisayo bazalwane, njengoba sihlale sikhuluma, sihlale sihlangana. Inkonzo bekade sinayo, labade bengekho, ngiyakholwa ukuthi sebezwile balalela. Inkonzo kade sinayo. uNkulunkulu uyasifuna bazalwane. uNkulunkulu usifuna sikuye. uNkulunkulu ufuna sihambe ekukhanyeni. uNkulunkulu ufuna sihlezi edwaleni. uNkulunkulu ufuna sihlukanisekile nabezizwe. uNkulunkulu usithanda siphumile esixukwini. uNkulunkulu usithanda siphumile ebumnyameni. Yilokho nje bazalwane, namhlanje engifisa ukuthi sikhulekele phezu kwakho. Ukuthi iNkosi ngenza isibani, ngenza ukukhanya la ngikhona. Uma kunethunzi lokufa, ngiqhelise ethunzini lokufa. Akekho ofuna ukufela emnyameni. Asifisi ukufela ebumnyameni, ngoba uma ufela ebumnyameni nakanjani uzobhubha. Kodwa uma ngabe usekukhanyeni, uzophila ukuphila okuphakade. Yilokho-ke bazalwane esikhulekela phezu kwakho namhlanje. Sizwile izwi likaNkulunkulu lisibiza. Sezwa iy'ngceku zikaNkulunkulu zikhuluma ngokukhanya. Sezwa iy'ngceku zikaNkulunkulu zisibizela ekukhanyeni. Sezwa ngokusindisa kaNkulunkulu. Namhlanje siyezwa ngokuthi uNkulunkulu uyawanqamula amaketanga. Angeke kube uboshwe ngamaketanga angeke anqamuke. Uboshwe nje ngamaketanga angeyilutho kuNkulunkulu. Ngikhumbula indaba kaSamsoni, ukuthi uSamsoni waboshwa ngey'ntambo emadwaleni athize, bethi bafuna khona bezombamba kahle, sebembophe bambopha ngey'ntambo. Kuthiwa lezo y'ntambo zancibilika njengoplastiki, ngoba wayesefikile umdala wey'nsuku. Wayethe nje ngeke akakabi isikhathi sikaSamsoni. Zasha zancibilika kuthiwa njengeflakisi, njengoplastiki. Kanjalo nalamaketango ocabanga ukuthi usuboshwe ngawo, kanjalo azoncibilika kanjalo nawo. Kunobufakazi engingabulalela, ngabuthanda, ngangikubona ku-YouTube. Ngabuka amandla kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu echaza ukuthi usedlule naphi emabandleni enzani. Kodwa waphuma, ngoba uNkulunkulu uma esefikile, izimo zonke ziyamlalela. Futhi uma yemfuno wakhe, uyamlanda. Ingalokho kubalulekile leli zwe lithi qinisekisa ukubizwa nokukhethwa kwakho. Libaluleke kangaka kithi, thina esithi singabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba sifanele siqinisekise, okay, sengiwufumene umusa. Lithi izwi ukukholwa okungenamsebenzi kufile. Ake ngenze something ezokwenza ukuqinisekisa kwami ukuthi ngibiziwe ngempela, ngakhethwa.
ngikhethiwe ngempela uNkulunkulu. Bazalwane, indlela yethu imnandi, yinde yona, kodwa imnandi ngendlela emangalisayo. Yeke ukuthula asipha khona uma sesithe singabantwana bakaNkulunkulu. Yeke ukwaneliswa esikuphiwayo uma sesiphumile ethunzini lokufa. Yeke ukukhanya esikubonayo uma sesikhishiwe ebumnyameni nasobhadaneni olubhubhisayo sesingasabambeki. Bazalwane, kumnandi ukukholwa. Asibambeleleni kuNkulunkulu, sikhale kuye. Umuzi ucindezeleka, khala kuye. Siphiwe-ke Nkosi yami isivumo sethu esimangalisayo, esiqabula iy'bopho, siqabula amaketango, sishisa iy'ntambo ezisibophile, esithi uJesu Kristu uyinkosi. La kuguqa khona yonke into, kuguqa yonke into. Nabanamandla baphela amandla uma ususho lelo gama. Ngisho nabangakholwa, ngenxa yokuthi bazi ukuthi likhona idwala lethu, baphelelwa ngamandla uma usho lelo gama, ngoba bayazi ukuthi uma ugibele kulelo dwala akekho ongakususa khona. Athi ohlabelelayo u-116 athi ngingehlwithwe futhi kuye ngeke. Athi ngeke ngize ngihlwithwe esandleni somusa. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga uJesu owathetela konke wazosusa incwadi yecala lethu, wayiphanyeka esiphambanweni. Saphila, sazuza ukuphila, sazuza ukukhanya. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngokuthembeka bazalwane. Yena ongawaqamba amanga, yena omile ezwini lakhe, ongaguquki. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyambonga asiphezi ngomusa asenzele wona. Mhlawumbe besingake si-appreciate, mhlawumbe besingake sijabulele lo musa. Bazalwane, bese sithi angifisi ukumphoxa endleleni, njengoba umhlabeleli wecilo ngesho athi ungisiza ngingakuphoxi endleleni. Sengathi singasho njalo bazalwane, sikhishwe emnyameni, umnyama omangalisayo nasethunzini lokufa. Sahlwithwa kwalapho, sakhululwa. Izimangaliso zikaNkulunkulu sayibona ey'mpilweni zethu qobo. Ake siqinisekise ukubizwa nokukhethwa kwethu. uJesu Kristu inkosi. Sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho wethembekile ngezikhathi zonke. Iba nathi-ke wena olonda imiphefumulo yethu. Siyabonga Nkosi, lishonile ilanga. Siyacela ukuthi ube nathi nasemaphusheni, ube nathi Nkosi nasendleleni esizihambayo, abanye bebuya emsebenzini, abanye bevuka ngomnyama beye emsebenzini. Sibonga ukubiyelwa, sibonga ukuvikelwa, sibonga ukulondwa. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga ukugcinwa, siyabonga kakhulu. Phinde sihlangane, ngixolise-ke ngoLwesine oludlule. Angikwazanga, kwakukuningi kakhulu kwakumele ngikwenze. Bazalwane, ngiyaxolisa kakhulu. Uyabona nje, kodwa nje injabulo ebenginayo lezi iy'nsuku. Hayi, angazi ukuba iwashi liyawayindwa, ngabe ngiyaliwayinda. Ngijabulile ukubona lowo ofikile. Sizwe sibe baningi, sizwe lezi y'mangaliso uNkulunkulu asivulela zona. Bazalwane, ngiyanithanda kakhulu. Ngiyacela-ke oshiyile izinto zakhe enkonzweni, angithumelele i-SMS la, noma i-VN noma i-SMS, ukuze ngimqoqele. Khona nje i-address engiyithole endlini yenkonzo. Ngiyacela umnikazi wayo angithinte bandla, ngiyafisa ukumbekela yona. Nomunye oshiyile into, ngiyafisa ukunibekela. Angithandi ukuyishisa impahla zenu, ngiyafisa. Kodwa umuntu uma engaveli, siyaphoqeka ukukushisa ngoba sinaso i-storage room la sizobeka khona. Ngiyacela-ke bazalwane, ningithinte. Oshiyile nje into yakhe, please ningithinte. Jesu Kristu uyinkosi. Amen.